Cha bafowethu ukuthi uqedile uqedile umphathi ebengingafisa nje ukuthi sikwenze okokugcina osukwini ngifisa sithandaze bafowethu sithandazele kunensizwa eshiyile la eh ziyazi iyaziwa kakhulu emgidini nomphathi futhi oyiphethe ukhona la endlini uzwide. Eh ngiyacela insizwa zezulu ukuthi siyithandazele leya nsizwa ukuthi uShembe ayikhumbule endleleni ezoyihamba. uNkulunkulu ayikhumbule ngomgidi. Sikujwayele ukukhuluma lokhu bafowethu ukuthi njengoba sila endlini asikholwa. Abanye bethu abathandazi ngisho ukuthandaza. Abaye enkonzweni abathandazi phakathi nezinsuku. Umthandazo wabo uba la endlini. Masefikile la endlini maseyadlala. Khona usuku ke oluzosifica olufana nalolu olufica uZwide lokufa la esekufaneke khona ukuthi lo Shembe okade umsebenzele emhlabeni wenzeni. Ngiyacela baphathi especially nina nisuka kaZulu ukuthi bafowethu ezinsizweni zonke ekhona la endlini umthandazo esizowuthandaza awuceli ukuhamba endleleni awuceli imoto awuceli sithandazela uzwide kuphela ukuthi uShembe amkhumbule amen amen ilokho kuphela insizwa cela sithandaze.